Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, ngilibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi mangifaka ivideo kule channel wena bese uthola i-notification, then bese uyangena kwivideo ngokushesha uyayibuka. Ze kwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda engalolo suku, ukubhekela nje igameko ezenzekayo la eNingizimu Afrika. Nganza kwethu lo enimbona-ke esithombeni, igama lakhe u-Olorado Mongale. Ke kwabikwa-ke ngesonto edlule ukuthi udukile ngeshwa-ke nangebhadi osukwini-ke la izolo. Kuvele-ke iy'ndaba ezibuhlungu ngendlela eyisimanga. Kuthiwa-ke usisi kufike imoto eyipholo, udriver wamehlisa nje njengomuntu ubekubonakala engathi udakiwe, wamehlisa walala phansi. Then mabethi abantu-ke baya kuyena bathola ukuthi lo muntu lo ushonile, ubulewe. Ngokombiko kuthiwa-ke ubehambe nomuntu wakhe amthole ku-Facebook okuthiwa uJohn. Then makuthe masekuverifya sekutholakala-ke lo John, kwatholakala ukuthi no, lo muntu lo uzibiza ngoJohn, wafaka izithombe engazona ezakhe. So bafethu-ke amaphoyisa athi qaphelani abantu from uFacebook, especially abantu abafake iy'thombe okungazona ezabo. At least verify ukuthi umuntu uyena, mhlawumbe ngokuthi umvideo call njalo njalo, because bafethu ngenivinjwe ukuthi nijole kuFacebook. Lokho kungama-choice enu. So bafethu bekuzoshare nje lezo y'ndaba-ke ezibuhlungu. Ngicabanga ukuthi-ke kuyisifundo kwabanye. Make sure ukuthi uyalike ivideo, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo.